Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngumngweyankomo Savukazi Mvuleni. Ngintokazi eZalwa Mamkhize. So today sivakashele ubhuti. Ngeke ngantshela ke ngaphambilini ngathi igameko nje solokho sibuya sizonethulela zona ngesimanga sokuthi abakapheli abantu asebeke bagileke. Nanoma kuthiwa akhona amanye ama-shows, nanoma kuthiwa ngisuke ngikhona kwi-Love Back, nanoma ngabe kuthiwa ngisuke ngikhona kwi-Enough is Enough, kodwa abeyigameko zempilo namanje basabhala because bayabona ukuthi indlela abagileke ngayo abafisi ukuthi omunye umuntu aphinde agileke ngale ndlela bona aseke beke bagileka ngayo ngaphambilini. So ke ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi isakhona i-Black Life Pharmacy nakanjani asakhona ama-products menguthi uyakhona i-products oyidingayo nanoma kuthiwa awukaze uze si-advertise kodwa uma uzibona ukuthi uyagula awukho right and usizo uyalidinga ungafonela u-062 219 7748 nanoma kuthiwa yini kodwa i-products ehamba phambili njengamanje ile yokuthi mangabe kuthiwa kuyenzeka isihlobo sakho sike sadlula emhlabeni ngendlela ongayi-understand ukuthi kwenzeke noma kuthiwa udlule ngesikhali akunandaba noma isibhamu akunandaba noma umbese akunandaba noma yini uyakwazi ukuthi ucuphe isidumbu. So abenzile okubi kwilunga lomndeni wakho obulithanda nakanjani bazozibona ngaleso sikhathi wena fona nje ku-062 219 7748. Angifisi ukuthi nithi sigqugquzela into yokuthakatha, no, aqali manje akuyona into eqala manje le and akuyona into esanda kuqala, into ebuya kudala and abantu abadala nakanjani bayayazi ukuthi beyenziwa vele ngaphambilini because phela akekho umuntu ozofanele abuse ngokuthanda kwakhe abulala umuntu ngendlela athanda ngakhona ngesimanga sokuthi yena ukwatile mekukwate yena sekufanele kufe abantu nanesidingo noma usibone ukuthi asikho. So izinto ezinjalo zike zihlalelwe phansi njengomndeni kukhulunyiswana kuvumelwana kwenziwe ivumelwano ukuthi okay asikwenzeni lokho okuyiyona into ezothi cosololo enhlizweni zethu ngoba phela ukulahlekelwa ilungu lomndeni kungeve kuthiwa ugulile umuntu nambona ukuthi uyagula phambi kwenu uvele nje wadlula nje emhlabeni ngendlela eningayi-understand wonke umuntu usuke efisa i-closure. So fona ku-062 219 7748. So ke asike size ukuthi ubhuti njengoba sivakashelile ukuthi usiphathele yini ezosiqwashisa ngayo eseke yamehlela yena ngaphambilini angafisi ukuthi iphinde yehlele omunye umuntu. So ke asike size ukuthi ngabe kuzohamba kanjani, sabona kunjani? Yebo sabona sisi. Uyaphila? Ngikhona njalo sisi. Ngiyaphila nami. Mina ngumamsebenzi ngwakamtolo ngizalo Mamkhize. Ngicela ukwazi na ukuthi ubani uzalo umabani wakabani ubuya kuphi nendawo? Yebo sisi mina ngiku-Ayanda ngwakaMbhele Sibongo ngisuka eMzimkhulu nendawo. Umzimkhulu? Yebo sisi ngisuka eMzimkhulu nendawo koNtsikeni. La ngaba nesigameko esangenzeka la maybe 2010. 2010? Yebo sisi. Okay. Isigameko sami ukuboshwa la ngiboshelwa into engekho ngiboshiswa udadewethu. Yes. Lana kwaba nenkinga ukuthi kwathi ngawo 2010 ngiyeke emsebenzini bengisebenza i-Total Garage eGoli ngiyeke emsebenzini sazo sokushona abazali sokuthi manje ekhaya akho umuntu ozohlala khona ngibuye ngihlala la eMzimkhulu. Yebo lapho kade kukhona abazali bobabili. Yebo. Okay. Ngihlale ke nodadewethu ke uney'ngane zakhe ke ezinye zamantombazane kanjalo sihlale nodadewethu udadewethu ngaso sikhathi ke sihlale nawo udadewethu uthi wayesebuya elokhu nje emshadweni ngaso sikhathi ebuya nale y'ngane lento ukuthi manje angazi yangiqhela khona ngendlela engiphethe ngakhona. Okay. ubuya nale y'ngane vele ezasemshadweni vele la ngazi khona vele la lotsholwa khona. Okay, so washada wahamba. Yebo. And then wazala abantwana and then waseyabuya. Yebo ishona indoda yakhe bekuthi uyabuya ke vele bekuthi kayikho futhi azoyihlalela ke khona ngoba ke. Okay. Kuhlale nawo udadewethu kube kuhlale naye kuhambe isikhathi ke vele usenombanye umakhwapheni abanye abayiceleni vele lokho kusinkinga. Okay. Ukuhamba isikhathi azongitshela ukuthi khona abantu abazolobola ne la bantu bangale balobola labantu abasemangcwabeni Sibongo wayilotsholwa emangcwabeni ngawo yonke indlela. Mina ngendlela engazi ngayo ke mina ngesiZulu ngazi ukuthi umuntu ulotsholwa kayi-1. Yes. Yabo umuntu akalotsholwa umuntu amenza phinda futhi kubuye kunye yabo. Bese manje usicela ukuthi manje kawodwa. Yebo. Yes. Manje ufuna manje ngemukele amalobolo lawo
manje ngemukelela amalobolo ngendlela ukuthi manje ngibukela amalobolo esibili manje manje sisi ngiyamchazela kwahlahle ngendlela engazi ngawo mina sisi wami angangalo ukuthi ungaphinda ushade futhi mina bengithi lamalobolo akayi lapha kulwamuzi la endela khona yebo bokuthi mina ngendlela ke engazi ngawo ngendlela nami ngatshelwa ngawo nami nabo baba ngeke ngikwazi mangidlule ngale kwesandla kwento engayichazwa nami mina ngoba mana-ke if ungakuthiwa abazali basaphila babezosho ngale ndlela wena osho ngayo ukuthi hhayi umuntu ulotsholwa nje yebo kawodwa wayezosho njalo nje nawo baba ngoba nami lokho ngangikuncela kuyena nawo kahle kahle intombi kanjani nathi sasidodisa nathi nje ekukhuleni okay hayi kukhambe ukuthi usesikuba ukuthi useyangiduba ukuthi sike enze ngendlela zakhe ukuthi manje kugcineni kwani mina ngeke ngingene ngeke ngikwazi bakwenza into engale komthetho nayinto engayifundiswa senze ngendlela zakhe ukuthi sibe ukuthi manje kusengikwatele manje sokumuntu osengisizwani naye yabona ngalolo ndlela kudukuduku ngelinye ilanga nje noma ngeke ngisasho khona ukuthi kwakungihlakabani ne sekudlulile ku-2020 sekudlulile ku-2010 ngithi mhlawumbe ubani sokubani lapho 2011 yebo 20 ngoma ngicela boku 2011 hayi udadewethu ngiyabona kufika amaphoyisa kuthiwa ngihlwengule ingane yakhe le ntombazane endala yabo selana beyinto enjalo manje ngicinazelwe uyibona manje ngihlwengula ingane lokho ngiyakutshela ba lokho nenetshele ngiphume eFebruary kona lo nyaka ngeza sokuthi angazi kahle usisi ukuthi ngizathi mhlawumbe imali mebefika amaphoyisa bazokuthatha ngizothathwa noma mina kuthiwa urapile yebo ngirape ingane kadadewenu lapho wena wazi kahle ukuthi awukazi uzuyenza ngazi nje kusenze ingane kadadewenu uthatha njengengane ngiyithatha njengale ngane yami nokwenza into ngilenzela bonke njalo ingane yami uba ingane nje wavela ingane yabona nje angazi uba ngizothi usisi wangibangisa ngahlala ejele ke manje impilo yami ngisho ifamily angisekho ranje kwifamily nje ngumuntu orongo nje umuntu mhlawumbe yabona ngazi ngempela nginenkinga ungakanani umntwana ngaleso sikhathi wayemngakanani ngaleso sikhathi ube na 14 years mhlawumbe 14 15 yo 14 15 lapho mabezokuthatha usisi wayekhona lapha egcini ngalolo suku usisi uyena futhi umuntu ogqugquzela lokho nje uyena nje impela nje ukuthi egcineni ngirape ingane kanjani ingane yabona into kanjalo ukuthi ingane yebone ukuthi yena ayigeza ubengathi ingane ayigezwa engabe ratio yabo into imali ekukhuleni kwenu abazali besakhona bekunjani ukuzwana kwakho nosisi wakho benithandana njengokuthi nikhonzene kakhulu noma benithandana nje ukuthi okay vele sizalwa sonke so nje akayindawo ula nami ngila sizalwa sonke then sister mina ngingasho sisi ngithi besiswana nje ngoba ubaba abantu abebethani basihlangane siba abantu nje abangabona nje besiswana nje nawo sisi ngangazi ngijikela mina ngangazi khona mangizathi kwenzakalani angazi sure angazi manje ngibhlunga manje ngisho ifamily yami manje nabo abantu sengingithatha nje serious efamilini ngisho ingane zami bayakholwa ukuthi wena wayenza lento ngendlela okwenzeka ngakhona manje undodakazi lo ona 14 noma ona 13 years ngaleso sikhathi yena uthini mekufika amaphoyisa ebazi ukuthi uyifunziwe lento umntwana ngaso sikhathi uyakhala ke phela umntwana manje ukuthi nawe uyakhala umntwana imina akusakhulumeki yebo uma wakhe naye ulana ukamkhosha ungabona nje ngasho hayi mangazi ngoba namanje umshana wami ngiyamonta kana inkinga ngoba kuthiwa kuya ngayo ngabe uyayikhuluma lento akhuluma ngoba wona lento ngiyayifuna khona ukuhamba kwesikhathi ubulungisa wathi ngenza kubulungisa khona mzokwazi nami ngikhulu inhliziyo yami nefamily izibone nami ukuthi awenza ngalokho ngaleso sikhathi bowusunabo abantwana noma bengaqondani ukuthi ube nabantwana ngibe nginabo nje ababili wena sisi nona bongabona abasemthe kuyimanje nje yabona lebo umdala nje manje angiswene naye nje ngendlela ukuthi naye akangithembi ukuthi ubabo kanjani lo ngakwathayirate ubebona kwayena akangithembi kuyimanje nje nginalo nkinga nje nginayo into engilethelana nje so waseva ke isigwebe sakho sasaphela waziwaphuma uthe uphuma ngoFebruary this year yebo nihleli kanjani ke kuphumeni kwakho sekufanele uye ekhaya and la uyakhona ekhaya usazofica yena usisi futhi usazofica le ndodakazi yakhe futhi umshana wakho uyabona nahlala kanjani kona manje kuhleliwe nje ukuthi ke egcineni mangabe sana ngathi mina uNkulunkulu ozoyiphela nalento namanje ngiyambingelela nje ukuthi kilokho nje kodwa ke uyabo ukuthi manje angazi manje ukuthi mhlawumbe njengoba ngizala kwami mhlawumbe ngingenze njani ukuthi mhlawumbe neze mhlawumbe azoxolisa noma mhlawumbe akuxolise mina ngcono mayisidlula angazi kwalento ngiphethe kabi inkinga yami wena udinga ukuthi kube khona ukuthula ekhaya yebo ngidinga lokho nje solokho waphuma usisi wakho akazazi athi mfowethu wangiphatha kabuhlungu bengabe unqaba amalobolo eqaleni kodwa ngabona masuseva isigwebo ongasenzanga ukuthi okay beku wrong ukona
ingcese sesikuphula emlomeni kona okwamanje ngiyambona nti unakho ukuthi mhlambe lokho angakusho cha ngazi ukuthi yini ngiyabona ngoba unakho umbona ukuthi unakho ukuzisola khona ngento ayenzile kodwa angazi mina nginenkinga nje kodwa wona manje angithembi namanje ngenza mhlawumbe naphinde kubuye kuthiwa futhi ngirayiphile mhlawumbe ngifuna nti icala ibe nobulungiswa qala mhlawumbe ngikwazi nami ngihlale ngikhululeke ekhaya yabo angazi usamthanda kodwa usisi wakho anginayo inkinga nayo wakuthi ngize kujika angeke uzokwazi ukujika lokho la ngize ngikujika lokho sisi wasekhaya nezokwazi babona iphutha lakhe yena sikwazi basihlalisane phansi sabandawonye so mangase avuma ukuhlala phansi usisi athi ngiyaxolisa mfowethu kuzophileka kusuka manje nje noma kusuka ngaleso sikhathi kuyaphambili kuzophileka mawubhekile ngesingawo akazi sami kuzophileka khona noma kuzoba nzima kodwa ke phela ngoba mina lonto angikho kuyona into engiyifuna sengifuna ubulungiswana kwifamily bane family yami ikwazi ngithathe serious yabo kunami ngithathe njani umuntu futhi izibona ngempela iqiniso lokuthi ngempela lento angiyazi azange ngize ngenze lutho kumuntu osejele right now ngiyazi ukuthi ejele bayakwazi ukubuka izinto ngiyazi ukuthi bayakwazi ukubuka izinto edlala ama-TV ngiyazi ukuthi bayakwazi ukuba no-TikTok babuka ku-TikTok ngiyazi ukuthi bayakwazi ukubuka u-YouTube so mangase kuthiwa khona umuntu osejele manje oseva isigwebo angasazi ngempela ngoba baningi kuthiwa ureyiphile lapho wazi kahle ukuthi akaze azayenze leyo nto ungafisa ukuthini kulowo muntu osevayo odonsayo kumanje nazi saze ngafisa ukuthi kulo muntu akaqinisa isibindi yathi nazi tsheni mafuthane ephuma angaphumi mhlawumbe utsheni ukuthi uzabuphiphinisa i-revenge mhlawumbe kanjani uphume nje akaqhubeke nempilo ngoba isibuhlungu la impilo khona abantu okuboshela into engekho uthi uhleli ngazo sikhathi yabona nje isikhathi uboshiwe ifamily yakho ayizi ngazo sikhathi awubhekwa umuntu uhlalele ifamily yakho ayithembi wabona nje impilo into kanjalo nje usebenza indawo ayikho income engenayo lutho impilo imile lapho nezingane ezazi ukuthi zinobaba okufanele ayibhekelele inkingi lapho nje bakhule manje badala ngizange benzele something lutho abangithembi nje ubaba wabo nje bazi ukuthi nje i-rapist ne mhlawumbe mase kuthiwa kuyenzeka usisi udadweni uyayibona le video mhlawumbe ungafisa ukuthini nje kuyena ngale kokuthi uthi ngiyafisa usibuye sizohlala phansi sikhulumisane uxolise sidlule kulento mhlawumbe ngaphandle kwalokho yini ungafisa ukuthi uyisho kuyena ayazi ihlale emqondweni wakhe noma kuthiwa umtsheli kumbuka kanje ebusweni phathi mase kuthiwa kuyenzeka uyayibuka le video le ungafisa ukuthi azi ini ephuma kuwena usiswapha ngafisa ukuthi azi ukuthi ngiyamthanda owababa nje ngeke ngikujike kahle kahle mina bengifunde abandla ngenzele nje usiswami eze kumina ubuyayazi into ayenza ukuthi isono ene futhi zange ngiyenza eze kumina axolisa ukuthi sihlale phansi lento siyidlulise ngoba izodlula sabantu awanye sisi mina ngifuna nje lokho usiswami engathi angengenzela iqiniso lokuthi azehlisa usiswami alukwazi babona iqiniso yakhe ukuthi mhlawumbe mangizothi kanjani vele kwenzele sokwenzekile manje sakhonto sengifuna makube ubulungiswa nami ngizengikwazi ba yona nami ngihlale safety nami ngikwazi ba ifamily yami la nginenkinga ngikwazi ba ngeke manje noma ngithiwa nginenkinga manje awekho umuntu engizokwazi ba ngiphephela kuyena noma manje ayingithembi ngiyayingithembi ngesidala sakhe into engazi ba futhi ngangenzeni kuyena lento engaka ngiyaxolisa ukubuza lokho but ngicela ukuthi ngicela ungivumele ngikubuza naye inkinga sisi ejele bake bachaza sebephuma khona ukuthi akuyona impilo leya ayikho into elula khona bake bachaza ukuthi mabekubona ukuthi uboshelwe ini bake bafise ukuthi bayenze kuwena leyo nto leyo ngesimanga sokuthi uvalelwe ula ngesimanga sokuthi bona nabo bavalelwe la kodwa wena bakubeka ngokuthi uhlukumeza osisi bethu uhlukumeza ingane zethu uhlukumeza odadewethu othi sikuzwise lento oyizwise bona njengoba uzuba la mhlambe ke ngalesi sikhathi mhlambe ngiyenze ukuthi awufuna ukukhuluma ngalokho manje ngiyaxolisa ukukubuza but ngiyacela nje uma unaso isibindi sokuthi ungiphendule ngicela ukwazi ukuthi ayikho yini into eseke bayenza kuwena ehlangene nanokuthi othi sikuzwise lento okuthiwa wena uboshelewe oyenzile ngaphandle thina sila Hayi sisana bange ngikuchaze konke mntaka bakuyasabisa ne kodwa yabona nje uzimo ngishoyo ayizimo ezenzakalayo khona impela hayi izimo ezenzakalayo noba kona ngeke ngisasho khona ukuthi nakumina sake senzeka uyabo kodwa ke azozimo ngishoyo angiyazi ukuthi vele bonke uzuphumela obala yebo uyabo kuhlumeze kunjalo kuyenzeka lapha phakathi impela nje futhi kuyenzeka futhi kabuhlungu ukuthi uyabo ekugcineni uzoziphendula ubona ngcoba kuthiwa lento bengiyenzile ngempela nonze ngihlukumeza kabuhlungu into bangazi lutho into ongayazi into bangazi lutho ayikho into bangazi lutho sure
Okay, mhlambe ngabe uyadinga ukuhlala phansi ne-psychologist, umehluzi wengqondo noma umelaphi wengqondo. Mhlambe uyafisa ukuhlala phansi naye ukhulume ezinye izinto ongeke uzokwazi ukuthi uyikhulume nami la, into ezobukwa izwe lonke. Mhlambe ninobawu-2 ingekho ikhamera, kungashuthwa lutho, ukhona ukukhipha lokho okusenhlizweni ubhodle. Uyakudinga lelo thuba noma cha? Hayi ngiyalidinga kona lona. Uyalidinga ne? Ngiyalidinga. Okay, ngicela ukubhukhela-ke ngeke uzukhokhe. Ayikho into ozoyikhokha but kube ukuthi wena nje uyavuka uyageza ekuseni uyazi-availa ukuthi uhamba uyakhona. Akekho umuntu ozoshutha, akekho umuntu ozokwazi ukuthi bekuthiwani lapho, kuzoba phakathi kwakho ne-psychologist. Ngiyabuzisa bandla ngingake. Bathi ngiyabonga kakhulu nje ukuphumela obala, ukhulume, mhlambe uzokwazi ukulala ubuthongo. Hey nami ngibonge kakhulu sisi wami. Nami sengithi ake ngiphumele ngize kwabangaphambili manje nginenkinga lento akulaleki, akudleki, nginenkinga ngestress engasazi ekhanda. Angazi mhlambe ngizoveke ngisizakale bandla nje ngiyabonga kakhulu bona. Mbuke lapha ekhaya niyazizwela nani ukuthi into ihamba kanjani, usechazile ubhuti ukuthi wagile kangani and kubhlungu yazi, kubhlungu ngoba kubhlungu ukuqanjelwa amanga kuthiwa into uyenzile uze uyongena ejele uzazi kahle ukuthi mina ngiyenzanga lento le, and mawufika ejele uze uyohlukumezeka ubona kahle ukuthi isidingo besingekho ngenxa nje yezinto ezincane esithi masikhule ekhaya sicabanele. Asikho isidingo sokuthi size sifakane enkingeni ezinkulu engabe sisolve lezi zinto lezi, izinto ezinkulu singakazi singene kuzona. So ngiyacela bakithi nodadewethu lapha emakhaya abaphuma baye emaclubini bese beyoshayisa nomoya, baphuma ba-right, baphuma beswenkile. Mase vuka endlini umuntu ekade ethatha uphuzo aliphuzile noma ekade ethatha ama-drugs thizeni abone sengekho right, yes vele lokho kufanele ukureport, kodwa okokuthi usukele umuntu usobhaba uchaza ukuthi uzuyombophisa ukuthi wenze ini into engayenzanga, afethi wrong leyo nto leyo, because impilo yomuntu iyama elibele lapha ejele engabe uqhubeka nezinye izinto sengasenzeki manje, amanga awasebenzi. Mewuthi uyamona uyamzonda umuntu then suka eduze kwakhe kunokuthi ungaze umfake enkingeni engangozulu, asikho isidingo. Ngiyacela bafethu sithandaneni. Mewuthi uyazibona ukwazi ukuhlala nabantu, hlala wedwa ke. Hlala wedwa. Mewuthi awukwazi ukuhlala nabantu, then hlala wedwa ke. Ayikho umuntu ozokudubulela ukuthi wena uhlala wedwa. Mewuthi uyazibona ukuthi awukwazi ukuthi uphilisane nabanye abantu. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, ngiyithanda kakhulu. Bye. Kuthi uyintaba ihlangane kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faki order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho, isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udokizolo. Ukuze ufake order shayela u062 219 7748. Umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order makumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.